UQuality umfoka Biyela, ubaba kaMelizwe, uBiyela onezinto zakhe, ucindezelwe indoda esebenza kwamasipala ekhonini. Le ndoda ithe uQuality kumele ake aveze indlu la alala khona, aphinde futhi aveze ingoduso noma umfazi wakhe. Ama-fans kaQuality Biyela abesemqondisa lo baba, amtshela ukuthi phela uQuality akaphili impilo yokugwazisa abantu noma yokugwaza ukuze athole impumelelo. Kwazise phela kwamasipala kuyagwazwa. Nalo baba usebenza kwamasipala futhi enjalo nje. Ama-fans kaQuality abesemcela lo baba ukuthi aphume kuQuality anake ontanga bakhe ngoba abalingani noQuality. Yena nje akayeke ukukhompitha nengane. Cha intombi yakhe noma umfazi wakhe emshayela ukuthi Hayi mfoka Biyela, siyakuzwa ndoda amadoda uyakhuluma kodwa-ke ubeya kahle mawuthi khona uma uzwe umuntu uthi shaya intombi yakhe ishayela-ke ekwena uyisidingo mhlasimpe kontanga yakho uvele ukhuluma nalabo baseney'ntombi. Thina sinabafazi asifani lapho. Awusho-ke mfoka Biyela, hhayi fana ngiyakulandela kunzi, ngiyakulandela impela, uyagqoka, uyakuchoma ngemali futhi okuhle imali yakho. Awukaze kodwa uveze indlu lala kuyo. I-BM ngiyalazi, iy'mpahla ngiyazazi, utshwala ngiyazazi, nentombi yakho futhi angaze ngibone noma ingudusi. Usiveze nje lokho nje mfoka Biyela bese-ke sibone ukuthi cha ngempela imali unayo ngoba ufuna ukubasa nje